wemanquma lo ntombi. Uyoze nazo intombi. Kodwa wesisubonile ngale kwamaZulu. Indlela evuka khona sesithabathaba somuzi. Ngiyakutshela wemanquma weMantuli. Ibonile. Hayi ingane yakho iyasebenza kodwa. Hayi kodwa sisangiphathekile kahle nomoya. Ukuthi lamaviki amabili aphelele endlini isaqhubeka kanje. Hayi mina weMantuli. Ibanje ngicabanga nje iplan elikhulu lapha. Angeke phela le muzi uyavuka lo. Sele bese sithembe nje ukuthi awuwephu. Uyakhumbula umuthi lo wengane le wethasa lakhe leli. Esawufaka lona kanti ingane ayilo yothatha iyokhipeta. Hawu ntombazane, yaselkaka. Hawu ngiyakutshela weMantuli. Mina bengicabanga nje ukuthi lo muthi asuthathe subuyisele khona futhi le ngane ewakhayo le. Vele nje idubi ikhaya ihamba. Angeke phela dlale lo mama. UmaZungu ubuya phela setshela ukuthi usewine yonke into. Sesibingele nako sibingele. Kodwa lokuthi sawufuna uloyasisi loyalo masithole. Kwanini wasebenza? Hawu wasebenza. Ingane zakhe evalekile lezi ezinto ziyakhona. Uthi ngixoxele indaba ushaye phela ntombi. Hawu ntombazane. Khona nje lefunde esikoleni. Lefundo thiwa nje esikoleni iyafeyila isibhemisa angisazi mina ngenze njani. Hayi usebenzile ukuthi wethi ntombazane. Kodwa ntombi mele nje siyovuselela lo wethwasa lakhe ukuze iqile ngiphele nje ingaqhubeki. Hayi mina ntombazane angifuni ukubona abanye abantu bephumelele singaphumeleli. Hayi ntombazane nje ukuthi mele sihame nazo uyabona ukuthi singazihlula ingane le. Hayi ntombazane yabona nje namhlanje ngoba sekuzinhlamba sibe samaseko sivele sihambe nje siyofuna lo muthi wethi kona ebusuku. Uqinisile kodwa mina ke ngizobe ngiyohlalisa imali amasentana nje ukuthi sihambe siyophela siye le kuma sithole. Ayikho phela le nto le. Hayi ntombazane nami khona esikhwale sohlanganisa bese siyakhona ngoba sifuna ukuphumelela nathi. Hayi bese ngishilo impela inkosi. Kothi sobuka nje uMaZungu ingane yakhe yenze konke. Ya ntombazane Hamba ngalabo ngathwala izandla ekhanda ngizwa ukuthi ingane ayinathwasa la iyakhipha kamfana. Kodwa phela emakhelwane uyazi nawe umuntu akaveli nje akhona nami phela ngangitsho ukuthi uyaphocoza nje uyiqamba amanga. Hawu makhelwane sengayisho kanjani into nje ngoba uyazi nje siyaphocozelana. Hawu ngoba futhi indaba zabantu emakhelwane uqinisile. Makhelwane asingabe sisalinda asihambe uyabona nelanga seliyashona. Sesiyoze sifike sekuvaliwe lapha. Asihambe makhelwane. Hayi ngizobona wemakhelwane. Hayi ngizobona hamba olungisa ke makhelwane sami. Uhambe kahle ntombi sizohlangana khona ngase.